Cha, siyabona bafowethu la ama Blue Lions. Siyambona lapha ya umlandeli kaKhuzani King Dlamlenze Mpungose. UNgamla kaSongo. Ubhalile ke la bafowethu lapha yana ku Facebook page wakhe uNgamla kaSongo. Ecela uKhuzani. Ngizoyifunda ke lento ayibhale la. UKhuzani kuyibonile leyo post kaNgamla kaSongo. Wayireposta njengoba ubona la eyirepostile lapha ku Facebook page wakhe. Uthi la uNgamla kaSongo, "Qhawe, ngicela wenzele mina namanye ama Blue Lions ahlukumeza ahlukumezekayo makukhulunywa kambi ngawe. Bengicela uhlehle kulena yokuqedela indlu kaDlamini. Kuningi ukukhuluma ngiyazi uyakwazi ukubekezela kodwa bengicela wenzele thina kuzophinde kuvele okunye ukukhuluma kulento." Bafowethu, ngifuna ukuphawula kulokhu okucelwa ama Blue Lions ecela iqhawe lawo owukuthi akahlehle kulento yokuqedelwa kwendlu kaSicebi Dlamini, ngoba sekuvele izinkulumo eziningi ezibhekise kuKhuzani umfoka Mpungose, izinkulumo ezingezinhle ezivela ebantwini nje abahlukene abangamfuni kuKhuzani Mpungose, eziqalwe yilomfana obizwa ngoThabani Hlatshwayo noDlamini umzimba okhala imali esingamazi nokuthi uyini lapha lapha eMsinga kaDlamini. Asimazi ukuthi uyini, ngazi ukuthi mina usibongo kufana nje lapha yana kubo kaSicebi. Asihluleke lapho bafowethu. Nakho mina engifuna ukukusho, nangamazwi engifuna ukuwasho, ngiwabhekise ngqo kuKhuzani umfoka Mpungose. Angisiyeke nomlandeli mina wakhe, but ngiyawabona amagalelo akhe amahle, ngiyayibona inhliziyo yakhe yokusiza abantu, ngiyakubona konke okuhle okwenziwa uKhuzani umfoka Mpungose. Ngamanye amazwi ngimkhonzile lo mfoka Mpungose ngenxa yezenzo zakhe zobudoda, yabona. Ngifuna ukuthi ke Khuzani mfoka Mpungose, cha ngane yakwethu, ngiyezwa lama Blue Lions ayakucela ukuthi hlehla. Cha, ungahlehli. Ngifuna ukusho kanjalo mina ngiwumafavuke njengedangabani, indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo. Ndoda abayifaka emgodini wesingonyama yaphuma iphila. Indoda abayifaka emlilweni uvutha amalangabi yaphuma ingenamyocu. Ndoda abayishiya bethi bayibulele kwelaseVerelem yaphuma iphila. Bafowethu, ngithi Khuzane Dlamlenze Mpungose, qhubeka mfowethu nalomqondo omuhle, lento ubuyicabangile yokuthi akuqedelwe lendlu yakaDlamini lapha ya indlu kaSicebi, mayenzeke mfowethu. Kusho mina, angisiyo umlandeli wakho, kodwa ngikukhonzile ngenxa yezenzo zakho. Ngithi mina awuqhubeke umsebenzi omuhle mfowethu. Izinja mfoka Mpungose, ngifuna ukwazi lokhu, ungashintshwa abantu empilweni ukuthi abantu bathini ngawe. Mawenza okuhle, abantu abanenhliziyo ezimbi, izimfamona vele zizokuthuka. Izinja mfoka Mpungose zikhonkotha ehambayo, emile ziyayichamela. Yabo, njengoba abantu bekhuluma nje bekubhekisa amagama amambi kuwena, cha, okwazi ukuthi mfoka Mpungose wenza kahle. Izinja lezo ziyakukhonkotha, izimfamona, abantu abagcwele ububi enhlizweni yabo, abangafisi ukukubona wenza okuhle, abafisa ukuthi wenze okumbi. Kuyefana-ke mfoka Mpungose, noma ungakuyeka ungayiyeka leya nto yaleya ndlu, bazophinde futhi bekhulume, ngoba izinja ziyohlezi zikhonkotha mfoka Mpungose, angeke ziyeke izinja ukukhonkotha. Ngiyacabanga-ke mfoka Mpungose ukuthi kuyezwakala, ngiyezwa abalandeli bakho bayakucela, kodwa mfoka Mpungose inhliziyo yakho mayingashintshwa izinja. Inhliziyo yakho uNkulunkulu akuphe yona yokusiza abantu ayingashintshwa izinja ezikhonkothayo. Kunokuthi ishintshwe izinja, mabakuphe amandla okwenza more. Izinja azikuphe amandla okwenza more mfoka Mpungose. Qhubeka ke mfoka Mpungose, wenze okuhle, qedela mayiqedelwe leya ndlu kaSicebi Dlamini. Usukucabangile okuhle ngomndeni wakaSicebi Dlamini, as long ungakaze usho lutho umndeni wakaDlamini, makuqhubeke mfokaMpungose kuye phambili. Ungazinaki izinja lezi eziqhamuka emaceleni zikukhonkotha, hhayi ziyokhonkotha zize zize zihluleke izinja. Wena qhubeka nalo msebenzi omuhle owenzayo mfokaMpungose. Angiyibambe la. Asibonge mfokaMpungose, siyayazi thina inhliziyo yakho, siyakwazi ukwenza kwakho okuhle. Asibonge qhawe.